Sanibonani babukeli, igama lami ngiwuntombi yamangoni phakathwayo. Today ngize la ukuzoshare istory sami sokuthi ngabuya kanjani emendweni. Well, I was engaged kwinsizwa nje impela ebikhona kuyinsizwa right enganginethemba lokuthi izosimela istory sayo. Mina nomnyeni wami sihlangane eManzimtoti la esaqala khona ukwazana khona eManzimtoti ngo-2017, and then uma sazana ke kwaya kwaze kwafanele ukuthi si-introduceane emakhaya ethu. Uma sesi-introduceana ke ngabonakala ke engathi bayangithanda khona. Kwakubukeka kanjalo ngaleso sikhathi engathi bayangithanda khona, nami wezikhaya nami abazali bami bamamukela. Okay. Sibe nenkinga eziningi kulomshado wami, even though bengakabi umshado as in umshado bengi-engaged. Umkhwenyana wami ubenganabo abazali, ube ne-StepMather sakhe. So i-StepMather sasibukeke ngathi siyakuthokozela ukuba nomakoti since awazi umakoti oqala emagcekeni obefikile. U-StepMather nazo unayo izingane zabafana zakhe eziwu-2. So umyeni wami kuleli khaya uyena obeyi-breadwinner because uyena obenento ebambekayo. Uma seqala ama-problems aqala la okay, ngalotsholwa ke 2018. Ngalotsholwa kwashoda ke ukuthi ngicace no-white wedding, angikwenzanga lokho. Ikuqala la ekuthenini sekufanele nathi sifunde ukuyimela, akuyona yonke into esizoyibuza kuma. Yes, uma besimuhlonipha sibuza yena. So kuqala la sekutheni khona sekufanele sizimele, ngoba umuntu noma imuphi umuntu wesifazane uyathanda ukuba nendawo yakhe la ezoshaya khona u5. So bekunawo ama-hints amancane ukuthi umama looks like siyabanga naye. If kwenzeka nje khona lezi zinto ezincane okuyibone uyinotice ukuthi hayi njalo i-view yami ngeke izwakale, kuzozwakala i-view yamama. The day engadecide ngayo ukuthi no, ngiyawushiya lo mshado, ingalesikhathi umyeni wami ngimcela ukuthi ngicela sithole indawo. Khona indawo engizwile kuthiwa uyadayisa eyi-site. So asihambe siyothenga indawo ukuze uma siba nabantwana bezokhulela ekhaya labo nabo. Okay, umyeni wami wavuma, wathi ngingaqala ngithi look around for indawo. Nangempela ngayibheka indawo, luckily nje ngayithola enye. Ngathi sengimtshela ukuthi fanele sihambe siyoview indawo nani. Before size siyovuyiwa nje watshela uma wakhe. Watshela uma lo StepMather, siyoview indawo ngoba sicabanga ukwakha kanje. Umama washaya phansi ngonyawo. And umyeni wami wangasupport ukuthi athi hayibo besesivumelene, so kumele siyokwenza ikhaya lethu nathi. Bese sesivumelene nomakoti wami. Umkhwenyana wami wavesane wadecide ukuthi avume uma wakhe umethi nali ibala akhani la. Nangempela yafika mina, I didn't even know ukuthi kuzofika i-truck elethe ama-blocks, elethe izinto zokuqala ukwakha. Ngathi nje ngibona lezo zinto zasayinelwa zadeliver, kwathi sekuzofika umakhi ngadecide ukuthi no, ake ngihambe ngishawe kancane umoya. Ngafonela uma wathi hayi no, angibuye kancane ekhaya ngithi ukuzoyetshisa kahle indaba. But ekuyetshiseni kwami ngabona ukuthi angekwazi ukuqhubekeka la, ngoba sengiyasaba yabo. Uma aftezwe ukuthi mina othe ngiyofuna indawo wayengasanginambithisisi kahle, esenalento yokuthi nje akasekho right ngami. Uyambona umuntu ife sekushintshele yabo. So wayeseshintshile ke, iyona nje eyangenza kakhulu ukuthi ended up
ngihlala ekhaya kunomphela is now ngabuyela ekhaya full time ngi-right. Nhlanhla kaNkulunkulu besinganayo ingane nomkhwenyana wami, besingakabi nengane nomkhwenyana wami. Alright, there was 2019 la engangidecide towards the end of the year la ngadecide khona ukubuyela ekhaya. 2020 umkhwenyana wami waqala indlu leyo ayeyakha ayikapheli till this day. Waqala esefuna ukuthi sibuyele senze silungise izinto, wathi usezozama because ngamtshela iqiniso ukuthi ayi umusa lo usabhizi noma wakhe ake uqala ube busy naye and then come back to me uma nawe usufuna ukuba indoda efuna naye ukuzimela, because one day lo ma wakho uzongabi khona. So sizokwenza njani each and every time mesifuna ukwenza izinto sizokwenza njani, so contact kuba uma wakho mesengasekho. Okay, libeleke phone ke esefuna ukuthi silungise izinto ethi impilo yakhe ayikho right, nomuzi wangisendela wona izithombe usawu2 room ongakabekwa nje ongakafulelwa. So yeah, but last year ngadecide ukuthi uthi ngimblock kuona wonke ama social medias. This year January waba nenamba entsha wangisendela compliments of the new year. Wangitshela okay till this day ke bengingakamblock yabo because siyaxoxa nje ngimtshela ukuthi mina angeke ngisakwazi ngi-right manje nje ngifuna ukuyiphilela mina nje ngisafuna ukuyifuna mina. So yeah, angimzondi because ngiyamazi ukuthi wayenganjeyana in such a way wayefuna ukuyothenga umuzi. Ngathi mina asizakhele into ngoba ngibe ngibona ukuthi hey uma uzakhela bukeka kuyahalisa and what not, savumelana. So yeah, i-advice engingayinikeza abantu abangibukelayo njengamanje, omakoti abasabancane abanama problems noMamezala babo noma abama StepMather, ngingasho ukuthi before you even ungene kulomshado ufuna ukungena kuona, first thing first engathi ungaqala ukukhulekela ubuza uNkulunkulu ukuthi iwona yini lo engudingayo. Okay, noma ngabe uNkulunkulu sekuvezelile ukuthi iwona, uzame ngazo zonke indlela ukuthi umkhwenyana wakho umuntu ongahlali ongcono. Sungathi before aqala ukukulobola akayo renta, umfundise nje ukuthi ayimele. Uma esakushele sathi uhlala ekhaya don't even start nje ukuthi ujwayele ukuyohlala kubo, because i-relationship iyareyneka mase senihleli nonke ekhaya, sister in law yilabo brother in law nabo ababuka lo myeni wakho ukuthi isinkwa kumele sifike naye, usawoti kumele ufike naye, ukuze nje uzoba right engathi ningathi nishada vele akahlala ekhaya nifike ngokuvakasha. I think lokho kungasebenza ukuthi nihlezi nizwana, because nokuthi family kubukeke ngathi siqhekekile ngokufika kamakoti, it's not always the case ukuthi umakoti oqhekezayo, already suka ivele iqhekekile, just that umuntu wesilisa vele was given by God ukuthi abe umuntu onganaki. So mase sekufike lo esemnakisa kuba sengathi vele kuyaliwa kanti akukaze kungaliwa. So into nje engayisho, umkhwenyana wakhe akabe nendawo yakhe, and then manigoduka leyo weekend niyagoduka noma nini lawo maholiday ni ekhaya. If umkhwenyana eqhamuka futhi manje, I think ngine experience manje engcono. If umkhwenyana eqhamuka manje ngisangathi ngisangazama ukuthi ngiboke ukuthi ngingakwazi yini ukuyimela, kuukuthi nje this time around angeke ngize ngijahe njengalesa sikhathi. Lesa sikhathi sazana isikhathi esincane, uyabo wakubona manje ukuthi wife material wayokulobola manje. So mhlambe manje kumele ngithi ukulula isikhathi sokuthi ngazane naye whoever lo osafuna ukuba sempilweni yami. But if umshado ufika, yes ngingashada. If kwenzeka uNkulunkulu engipha futhi ingane yentombazane, ngingayi-advise ukuthi ingasheshi, ingajahi
umshado is not an achievement. Ungawujaha umshado is just a gift from God. So nawo mawukufikela uzokufikela ngendlela, mawungafikanga futhi awufikanga. If ungashadile awusona isahluleki, mawu auntie ophelele ekhaya awusona neze isahluleki, noma hayi ngoba unganawo ama qualities ukuthi ungaba nawe nomkhwenyana. So abantu abangabi nankinga nokujaha imishado errong, ngoba eminye yayo ngempela singena kuyona ama-hints asuke khona kuwukuthi manje uhalela ukuthi ngifuna ukuba uMrs. So ukuba u-auntie nje ohlele ekhaya oyiphilela impilo yakhe akulona neze ihlazo.